Nomcha Songaga Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama egameni likaJesu. Ngibingelele ubaba umkhulisi nomama wakwakhe egameni likaJesu. Bingelela ugogo webandla, umama webandla egameni likaJesu, ugogo Mvubo. Bingelela umfundisi uMakhathini, umkhokheli webandla umama Magalela. Sibingelele ulady pastor uNxumalo egameni likaJesu nebandla lonke laseMandeni egameni likaJesu. Haleluya. Ayibonge Nkosi bazalwane. Akabonge uNkulunkulu. Sibingelela ney'ntombi ney'nsizwa. Akabonge uNkulunkulu. I-worship team nomshayi wogubhu egameni likaJesu. Bazalwane, enhliziyweni nami ngicela ukusho nje ukuthi lo mkhosi uhlatshiwe, uhlatshelwe thina. Mhlawumbe ngeze ukuthi uma ubuka i-environment awuboni lutho, kodwa i-environment iyasho ukuthi namhlanje olunye usuku sizogubha usuku, sizogubha umkhosi wokufa nokuvuka kukaJesu, la khona kwashintsha khona izinto. Haleluya. Uma ngabe ungakubonanga lokho ukuthi kunento eyashintsha, angazi bazalwane. Ngicela ke ukuqhubeka nengithunywe umphathi wohlelo egameni likaJesu. Ngicela unobhala noma ofundayo angifundele lapha izwi uLuke 23 verse 34. Siyafunda uLuke 23 verse 34. Kufundwa kanje. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho. Amen. Ayibonge Nkosi bazalwane. Akabonge uNkulunkulu. Leli izwi lokuqala elasho uJesu esebethelwe esiphambanweni. Haleluya. Lithi izwi lenkosi, wathi uJesu, Baba, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Umeqala nje uJesu emva kokuhlupheka konke okwase kwenzekile kuyena. Akabonga uNkulunkulu. uJesu bazalwane esefike la kule ndawo yaseGolgotha noma esesonqamlezweni, ziningi izinto owayesedlule kuzona. Ayibonga inkosi. uJesu wayeseboshiwe, eboshwa izikhulu zakwaJuda noma amasosha. Akabonga uNkulunkulu. Waze wathunyelwa endaweni yaseRome nakhona ukuthi ayohlulelwa. Akabonga uNkulunkulu. Waze wabuya lapho weza kwaJuda ezohlulelwa oPontius Pilato. Akabonga uNkulunkulu. uJesu wayeseshayiwe, eseyetshethe emhlane wakhe imvimbo ewu-39. Akabonga uNkulunkulu. uJesu wayesedabula ihlane nesiphambano sihamba simsinda, engasenawo amandla. Akabonga uNkulunkulu. uJesu usho kanjena nje, webazalwane, wayesethukiwe ngey'ntaba. Ayibonga inkosi. uJesu uthi, Baba, bathethelele abakwazi abakwenzayo. Kwase kuningi ukuhlupheka wayesekuhluphekile, wayesethwele nomqhele, umqhele wameva, esehlanjalaziwe, sekwenzeke konke. Akabonga uNkulunkulu. Esebe yize waphenduka i-nothing emhlabeni, waze wayikhohlwa nanokuthi impela wayeUNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu. Wabazalwane, uJesu wathoba kukho konke lokho. Bizele lithi izwi lenkosi, wathoba kwaze kwaba sekufeni. Yebo, ukufa kwesiphambano, ethoba njengemvu phambi komgudi, kodwa sekwenzekile konke lokhu. Umeqala evula umlomo, esekunjalo lithi izwi lenkosi.
lenkosi uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo akabalanga ukuthi sekangakanani osekwenzekile kuyena akabalanga nanokuthi isidima sakhe asathathelanga kahle kanjani nanokuthi usebukeka phansi kangakanani. Ayibonge Nkosi uJesu uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ake ubale mhlobo sami ethandekayo inhlupho aseyihluphekile uJesu wabazalwane. Ngike ngathi uma ngiqale ngikhuluma ngathi uma ubheka uyayibona le environment kune-story esixoxayo. Uma ungasizwanga kungenzeka ukuthi unenkinga awu-understandi ukuthi ukufa kwaJesu yini ekuyenzile, yimuphi umehluko owenziwe uJesu. Haleluya. Ayibonge Nkosi uJesu wabazalwane washintsha izinto. Uyazi ngikhumbula ukuthi like lathi izwi lenkosi ngelinye ilanga ngikhuluma nabantwana bakwa-Israyeli uthi uNkulunkulu othinta umntwana othinta umntwana wami uthinta intambo yeso lakhe. Akabonge uNkulunkulu. uJesu akashongo ukuthi baba nabo sebengithintile bathinta intambo yeso lakhe. Ayibonge Nkosi. uJesu akashongo ukuthi baba wena unamandla babulala ubaqede ngoba sebengihlambalazile. Kodwa phezu kokuthi sekonakele konke uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ukhuluma izwi lentethelelo babazalwane kunento ezishiwa amakholwa bathi asihambise okwaJesu abantu baze babone sambiso kwakhe. Benginombuzo engingakubuza wona ukuthi ukuba kwakuwuwe noma ukuba kwakuyindodana yakho wawuyasho yini ukuthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ngoba wabazalwane sinamakholwa noma sinabazalwane abathi bangathinteka bathi impela yintambo yeso lakhe bakhohlwe yizwi elashiwo uJesu abazalwane owathi baba bathi bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ungakho